Siqiniseko yithi abasenquthu mfana sizokuphendula noma singaphelelanga. Mawuthi siyamfeyila uJaiva angazi ukuthi usho ndlelani. Uchaza ukuthi manje abaculi nabaculi abaculela abantu bangakubo. Thina sazi ukuthi umculi mayisuke secula njengoba sanika nje umgqumeni kwawenu nonke South Africa yonke. Umgqumeni wangakithi naye. Nathi besimlandela njengoba elandelwa izwe lonke. Besinganawo umhawu ukuthi owangakithi enquthu. Besiqhenya sigqaja futhi nathi ngoba usikhuphulele inquthu. Kodwa mawuzothi siyamfeyila uJaiva angazi funeke senzeni. Awusitshene funeke senzeni. Ngicabanga ukuthi nawe ubuya kwamaphumulo obhekumuzi nomjikijelwa no Ali. Kushuthi nani uAli namfeyila. Angigxile nje kuAli ilegend endala. Kushuthi naye uAli namfeyila nani. Ngoba uAli kuna namhlanje impumelelo yakhe ayikho ezingeni lelo kumele ngabe kilo kumanje. Cathi kumanje uzokhathela ukucula. Ikupho thina kufanele sikwenze thina. Inquthu ayiqali njengani ukuba nabaculi kudala isodumeni lwabaculi. Into nje lekuthiwa abaculi liphuma la kuthina ngoba ubona nje abaculi bebangaka becula i-role model yabaculi babo ilapha enquthu. Ba legend asenquthu. The most asadlulayo emhlabeni. Ikuphi thina kumele sikwenze siyinquthu mawuthi siyamfeyila usasahlula nokubona ucabasha emqumeni. Yabona ngikulandelela mfana Mkhaya, umZulu ngimbiza uMkhaya. Mina ngwasenquthu ngwamaphumulo kodwa uMkhaya ngoba sila eGoli. Mawuzothi wena sathola amakhanda esahlula nokubona ucabasha. Ucabasha yabona ngabantu basenquthu kuphela. Kwakukhona zonke inkumbi zabantu ezayizobona ucabasha. Hayi ukuthi kwakuyithina kuphela. Ikuphi thina kumele sikwenze? Umbuzo umile lapha. Ngoba ingoma zabo siyalandelela, siyadownloada, sikwenza konke. Kufanele senze. Uyazi mina ngiyengibona ngazuthi mhlambe abantu kumele bebe namandla ekutheni bephakamise abaculi. Abantu basuke besemkhandlweni ama region. Imeya, amakhansela abantu nje kumele bephakamise abaculi kakhulu. Thina sikwenza konke kumele sikwenze. Siyabo download umculo siyawuseka ngendlela mesiseke ngawo. Siyahamba sithenga amathikithi mamele sithenga amathikithi siyoba supporta njengomkhaya. Amandla ethu aphelela lapho. Amanye awekho. Abantu engeke mina ngibabone befeyila kakhulukazi ilaba basemandleni. Okuyibona kumele bemake sure ukuthi makunamaciko aphamisa indawo yawo noma umkhandlu wawo. Ibona kumele besukume bagijime. Bekwazi ukuthi mhlambe every each and year benze imicimbi ngegama labo. Ngoba namanje sisakhala nje. Sikhala ukuthi umgqumeni mkhulu kakhulu. Uyi-role model enkulu la kuMaskandi. Kumele ngabe inquthu unyaka nonyaka kunomcimbi kaMgqumeni esubiza umgqumeni Maskandi Festival. Okumcimbi ongabe awulinganiswa nayo yonke lemicimbi ekhona kaMaskandi. Ngibona abantu thina mina engabahlulela enquthu kodwa echala abanye ngabo. Umculo waMaskandi siyamsupport uSicebi wale eMsinga. Asinakho wangakithi. Siyamsupporta uduma kahle ula ebaqulusini umakhelwane. Siyabasupport oKhuzana nomakhelwane bala enkandla. Siyabasupport nomthandeni bale emkhanya kude. Angazi thina ukuthi ngoba siyinquthu ikuphi kumele sikwenze ngempela. Ngisamile kulelo. Izinto zakho oyikhulumayo kumele ubuye ibheke kwesinye isikhathi. Thina enquthu siyakwenza kumele sikwenze. Ukuthi angeke sihambe mhlambe sigijimeke. Kwesinye isikhathi futhi nabo abaculi buye kusale kubona. Buye kusale kubona. Abaculi mase bedumile or umuntu mase negama omunye uyakhohlwa ekhaya. Angisho ukuthi bayakwenza kodwa bayakhohlwa ekhaya. Bakhohlwa ekhaya behambele kude nabantu. Leyo nto abanye abashaya futhi. Abanye babona bedume ngakubo bathanda ingakubo. Nawe lithanda kini ukuze bezokuthanda nawe kini. Angisho ukuthi abalithande kubo.
ungizwisise kahle. Kodwa nalapho ama-corrections ayadingeka. Kodwa nje kumculo wamaskandi ulandelwa yonke indawo. Akunakho ukuthi ungwakuphi. Yebo siyayiqhenya siyayigqaja ngokuthi sinabaculi. Sasinobaba Mahawukela, sinobaba Shobeni, siney'ngane zoma, sinoJaiva njengoba usho, sinemfezi emnyama, sinabo bonke, sinoBobo, umfana wepiki. Nje besinomuhle. Thina sinomlando omkhulu nje kuba nabaculi akade bengeyona imphuphe. Abaculi nje kade befike nje baphamisa umaskandi bawubeka phezulu. Baningi nje abaculi bamaskandi basenquthe ngibaqede. Khona abafana abancane abashaya ingoma ofihla isikhwele. Sinayo yonke nje inhlobo ye-artist ekhona enquthu. Sinofalabo, sinoDlubheke. Angazi ukuthi ngathi sinongiga ngamahlalela. Sinabo nabanye abangawushaya umaskandi. So-ke nje kwabona kumele behlangane. Mina into engayiphasisa hhayi enquthu kuphela. Nakwezinye indawo kumele abaculi behlangane bebambisane bekhuluma igama elilodwa. Bey'sondeze bona kubantu. Besondeze into enhle kubantu ngoba uma ngathi uyabheka abantu abaphumelela ukubona kahle